Yep, Londo Yamanzi says that he had a dream, guys, that South Africa is gonna be in danger. So now everyone must pray for himself. So if you live in South Africa, guys, here's the message from Londo Yamanzi. Asibingelele uma wase South Africa le message kubaluleke kakhulu ukuthi uyizwe, kubaluleke ngendlela emangalisayo. Thangini ngibe nesibonakalisa ngathi ngiphezulu entabeni. Mangiphezulu entabeni kuqhamuka nje umuntu uthi tshela isizwe ukuthi kusazoba bomvu. Usho nje kanjalo yaseyanyemalala. Thina abantu bakamoya sakwazi uku-interpreta lokho. Umbala obomvu akusiyo umbala omuhle. Usho ingozi. Uyekho umuntu ongawazi umbala obomvu ukuthi kuthiwa danger, gevaar nge-Afrikaans. Sazi-ke izathu angisazi. Nginezinto engi-assumayo ukuthi ngenzeka ukuthi yize idala ukuthi kube noswazi esoshawa ngalo. Because njengamanje think ixoxela manje umuntu kumele uyikhulekela yena. Because futhi ngicabanga ukuthi ngisindwe ezinyawo ngoba I think ngibona ama-video aseNewcastle. I think mhlawumbe into ayizona noma iyakuthanda engathathe ney'khukhula. So ngiqondile I was like mhlawumbe sekuqale khona lokho uyabo, but anginayisho ukuthi yikho yini futhi ama-video anginayisho mhlawumbe ama-video akudala yini mhlawumbe ngingakonfirma nini ukuthi into yanini, kodwa abashongo indawo bathe nje South Africa yonke. Basi nje into engayisho ngathi mina mhlawumbe ngokucabanga kwami icasula uNkulunkulu kakhulu ukuthi most of abantu aba-powerful bathwele. Ngiyabona nje kade nginye impophoma osibili impophoma ngiyakuyona e-Adams. Mangifika laphana abantu abafica khona bakhala ngento eyodwa. Kufika inyanga laphana ifike ithwale lapha e-Adams kule mpophoma yakhona. Kuthiwa nje kunomunye umfana nje angazi ufike nezikaphe ey'ngaka mhlawumbe eziwu-20 ufike ehlabe khona phakathi emanzini echitha igazi. La manzi ayaphuza nje lezansi ngoba ehamba eseculator nje azongena phakathi olwandle. Ngithi siyazenzela angithi umhlaba wethu lo enelani umphakathi niyathula niyibuke leyo nto. Indawo enamakhosi, indawo eney'nduna, endangazi labafana wayini basabona abafana abancane because but into engisho ukuthi kunabantu abazolimala belimalele amacala abanye abantu. And let's not forget amakhosi ahlezi ey'hlalweni ngongemthetho asebenzisa imithi lemnyama lengcolile ngoba afuna ukuphatha. Lezo hlalo bayazi napha kuzona ezabo lezo hlalo zinabanikazi, and abanikazi if sebephunyukile ngoba in order for you ukuze ihlalo sithathe kumele uhambe uyobopha lo muntu lo umnikazi wesihlalo umenze ukuthi emphathe wena ngongemthetho. Ucabanga ukuthi umephunyuka uzokwenza njani? Uzokuphuma nje bese ke yaxhawula vele kuzoba khona iy'khukhula kube khona iy'phepho nayo yonke lento leyo. So it's unfortunate ukuthi manje akaze kufika ukuthi kuthiwa mhlawumbe kuthiwa Londo gibela intaba ndoda noma hamba emanzini hamba ukhulekela nalo ulaka olizayo kanje as usual. But manje the difference ukuthi uyatshelwa nje umuntu mekutshela ufike ithi lalela wena mfana wena wenjephe ngithi mina kuwe kuney'khukhula eyizayo la tshela abantu. Uyabona lo muntu uthi akasho ukuthi hamba ulungisa kanje. So engakusho manje mina ngidlulisa nje i-message ukuthi ufuna ukuyikhona noma ufuna ukuyikhola okwakho lokho. Ukuthi ufuna uku-include unaphuzana amakhosi amanye akhona noma ufuna ukwenza okwakho lokho. Kodwa mina ngithi mina le ibhekene nawe nje zithandazele wena. Because angazi uzokwenzeka nini, izathu futhi angisazi. Futhi ngisho kuthiwa ngiyasazi nina nadelela nina niyeyisa nina anina anikholelwa omunye umuntu uthi unamandla. Nikholelwa ukuthi umuntu onamandla nina ilabantu beni laba nina nikholelwa kubona. So what's the point of assisting the nation if abantu vele bezohlezi bethuka njalo? Kancane mina uthola ivideo yami uthola ukuthi thola ukuthi abantu bahlezi bethi ngithwele, yabo. I know kuba nama-discussion abantu behlala mhlawumbe emsebenzini noma kephi emphakathini omunye uthi ngithwele omunye uthi angithwele, but this is not about me, this is about you guys. Kutheneni sekumele nikhuleke manje. And mina nje suggest ukuthi nangaphandle kwale situation le yenzakalayo uma uthandaza awuthaze uNkulunkulu ngqo manje. Akuyibeke eceleni indaba amakhosi, ibeke eceleni nje and thank me later. uNkulunkulu nje umqonde just
ngiyakuhlonipha, ngiyakukhothamela, futhi wena umuntu owangidala, yakho umuntu onamandla aphe kwami. Kodwa manje mina ngicela ukukhuluma nawe ngqo. Uma kuwukuthi labantu laba benza ukubi, sicela usivezele bona ebusuku. Uma ukuthi kunabantu abaziphatha imandla abasiphethe, abaphambi kwethu, baphezu kwethu, and balaphana ngokungemthetho, sicela usivezele, ngoba sifuna ukuya phambili thina, sifuna ukuya emuva. Uma kunabantu abasebenzisela imithi ukuze silandele bona ngokungemthetho, sicela usivezele. Ngicabanga ukuthi mhlampe nale trend ekhona njengamanje ye-gender based violence, I think izizwe lezo mhlampe engasolva imkhuleko, ngoba okwamanje umlomo ngeke, mina ngikholelwa ukuthi nje umkhuleko. So ngihlezi ngisho ngithi mina amakhosi angempela, abantu abanamandla ngempela, yini labeni la ku TikTok, ku Facebook, wena lo uyibuka le video comment akho manje, yini abantu abanamandla? You just have to believe. Kusho nje wena emphakathini wakini, mhlawumbe uphathweni mhlawumbe niba 100, awukhulekele nje wena, and uzolibona ushintsho, and not praise yourself bese nje ushona phansi nje, uphinde futhi uma kukhona okunye, uyabo. Mhlawumbe umphakathi wakini uyophiliswa kuwena, yebo, ngaphandle ukuthi mhlawumbe uzokhulela kwabanye abantu. Uqala ngawe kuqala, ngoba lekho umuntu ongenawo amandla, uyabo. So leyo message nje ngifuna ukuyidlulisa. Hey, xoxa mayixhumela manje, ngoba nami cha akukho amazi engizoya kuwo, futhi ayikho into engizoya kuyo ngithi mhlawumbe ngokhuleka lento le. Mina nginereason eyi-1, niyadelela, animazi omunye umuntu nina, and niyathukana futhi ninjalo, uyabo. So hayi, nami ngizokhulekela mina ney'ngane zami nomndeni wami, uyabo. So yeah, ningancenga nebafethu, Ndlovu siyacela. Basi nje ngicela futhi into engavimbeka la, if you guys can take it serious and futhi if uthi usubonisiwe nawe umuntu kamoya, just share. Ngisho ukuthi ivideo yakho ayizuba nama-views, as long as it's there, it will make a difference, because someone will save it and repost it, and sonke sizokhuluma into enesense, and people will take it serious, because unomuntu ongibukayo njengamanje ukuthi nangu lo shaya baphethe. Awubuke la ku TikTok bangala nato abamfollower na Facebook, bezwa ngayo baphethe lomfana, yabo. So but uma sibaningi mhlawumbe uzoshatha serious lo muntu leyo, but short left. Yep guys, so that was the short message from Indlondlo Yamanzi, guys, that everyone should pray for himself, guys, because now South Africa is gonna be in danger, guys. This video is for all the South Africans, guys. So that was the message that was passed by Indlondlo Yamanzi, guys. So don't forget to subscribe and turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever I upload a new video here on this channel. Okay guys, I almost forgot, you can also share your opinion or reviews down in the comment section below. Once again, thanks for watching. I'll see you in the next one.